Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza kabanzi ngezibalo ze-algebra. Uthi sibheke-ke umbuzo wethu wokuqala uthi umbuzo wethu uthi kumele sithole i-least common multiple. Kusho ukuthini ukuba uthi least common multiple? Least common multiple ile nombolo encane engakwazi ukuhlukaniswa u15x, u20, u-x squared plus 5x. Uyabona ke masikhuluma nge-least common multiple sikhuluma ngale nombolo ke encane engakwazi ukuhlukanisa yizo zonke le number lezi. Indlela elula yokuthola i-least common multiple ukuyenzani? Kumele udilize kancane kancane lezibalo lezi osonazo u15x no20 no-x squared plus 5x kumele uzidilize kancane kancane. Ithi ngintshengise ukuthi ngikhuluma ngani bangithi udilize kancane kancane. Thi sicale ngo15x manje sifuna ke iphindi zaka 15x. Soqala ke ngothi 15 phindwa phindwe ngo-x. Iphinda phindi zaka 15 ubani? U3 no5 ngoba phela siyakwazi ukuthi u3 mophinda phinda ngo5 uzosinikeza u15. Nakho ke yabo sesadiliza ke u15 samdiliza saba u3 ophindwa phindwe ngo5. U-x angeke sikwazi ukuqhubeka simdiliza ngoba phela sazi ukuthi uyini, uyabo? Asiqhubeke ke siye ku20. U20 basumdiliza u20 sizotholani? Sifuna manje iphinda phindi zaka 20. U2 ophindwa phindwe ngo10 uzosinikeza u20. U10 futhi singakwazi umdiliza futhi sithini? U2 womphinda phinda ngo5 uzosinikeza u10. Nazo ke iphinda phindi zaka 20 u2 no2 no5 sesimdilizile ke u20 yabo. Saqhubeka ke siya ku-x squared plus 5x. Somdiliza kanjani ke? U-x squared plus 5x kuyafana nokuthi sithini? Sokhipha u-x ngoba phela u-x uyisiphindi kulesibalo lesiyabona khona u-x ku-x squared futhi u-x ukhona ku-5x yabo. Masumkhipha sithola ubani? X plus 5. Sesidilizile ke u-x squared plus 5x. Manje ke i-least common multiple sithola kanjani i-least common multiple? Yakhumula ngitheni ekuqaleni? Ngithe i-least common multiple kumele ikwazi ukuhlukaniswa yizo zonke le number lezi. Manje ke asibheke. Sizoqala ngalezi ezincane bese siyaqhubeka ke siya ngama variables. Kumele ibe nabo 2 ababili phela ngoba bayihlukanisa no20 kumele ibe nabo 2 ababili. Futhi kumele ibe no3 oyedwa. Phela bangabe ifuna ukuhlukaniswa u15 kumele ibe no3 oyedwa, uyabo? Futhi ke siyabona ukuthi imele ibe ngibhale phansi kuze ngakhohlwa. Futhi siyabona ukuthi kumele ibe nabo 5 abangaki? Ababili phela. Bangabe ifuna ukuhlukaniswa u15 no20 kumele ibe nabo 5 ababili. So babhala phansi ke labo 5. U5 oyedwa uphuma ku15. Lo munye u5 olandelayo uphuma ku20. Ngakho ke kufanele sibabhale bobabili abo 5. Yabona ke? Masiqhubeka siyabona ukuthi okay sesiyakwazi ukuhlukanisa ngo15, sesiyakwazi ukuhlukanisa futhi ngo20. Uyabona ke sekusela abo x. So bayenza kanjani ke yabo x? Sisibheke. U-x bayefuna ukuhlukaniswa u15x aphelele. Kumele kube no-x oyedwa. So mfaka ke u-x phansi. Futhi ke masibheka le phindi siyabona u3 times 5 times x usinikeza u15x. Sesingakwazi ukuhlukanisa ngo15x. Futhi u2 times 2 times 5 usinikeza u20. Sesingakwazi ukuhlukanisa ngo20. Sesicedile ngalezi eziphezulu. Sisibheke ke. Bangabe le LCM yethu kumele ihlukaniswe u-x squared plus 5x kuzomela ibe no-x plus 5. Ngakho ke somfaka x plus 5 no-x. Manje u-x ke bese simbekile ke. Siyabona ke manje ukuthi LCM yethu yabonakala manje ukuthi izoba yini? Into esele manje soyenzani? Sophinda phinda le phindi kuze sizothola i-LCM yethu. Uthi sibhale ke phansi u2 times 2 times 3 times 5 uzosinikeza 60.
futhi sibeka u-x, uyakhumbula x bese sibeka u-x plus 5. U-16x ophindwaphindwe nge-x plus 5 singakwazi ukubhala futhi sithi 60x squared bese-ke sihlanganisa no-60 times 5 usineza ngakhi 300. U-x omphindwaphindwe ngo-5 usineza nje u-x. Yabo, sesibhalile i-LCM yethu. Ngiyathemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.